Uyabona ukuthi yini into edala ukuthi ngile ngihlala emqaleni ngendaba zale ingane zakho izele. La lento le angixoxela yona lesikhuluma ngayo la ugcine sefaka mina noma nabantwana bami usethi nami sefile ngenze izinto ngendlela e-right nezingane. What is your plan? Imali nje endaweni yami ngoba so nje njengoba nje hleli and But nje kwethu angimfeli manje. Kwanela engikwenele ukuba sespace lesinento ekuthiwa human being. Hey, so now she knows about the whole thing yalamadivide. Lokho kungenza ngiyibuza ukuthi uthole kubani kodwa phela vele bingeke ifihle forever. Ingqwambo angithi lento le eba isiphambano embuzi isikhumba sembuzi. Wena wayenza loo nto? Hey! Abantu banantshalanti nje abantu bazozilekisile Nkosi impela. Kodwa ngiyabazi labo osikhothina osigeyige bengindala. Ngisho sebekhuluma nje ukuthi bona nje bazoyiphika yonke noma nabo bambanje mina sonke sibanjiwe njengoba bebe noMadiba bengazwani usethena namhlanje bayazwana noMadiba and mina bakwazi ngimtshela ukuze ngithola ama-blessings akhe from here. Ngiyamuzi mangawuthola kanjani ama-blessings akho from wena sokuthi singazwani futhi i-blessing ozokunika yona efithi ngiya kuMadiba kuyafanele ukuthi ngiya kuMadiba bengozumva Ngoba akazwani nje noMadiba. ngizwani noMadiba Uyaprocess akazwani noMadiba. uyazi abazwani but ukuthi yena uMadiba naye ba-right. Hayi. Uma ngabe uma efonela uChicken about ukuyovuma kwakhe idlozi kuMadiba. Kukhona okungitshelayo ukuthi angase azi nangendaba yokuthi mina ngatshalela uMadiba impande. I mean she's a spiritual person. She's very powerful also. Like I feel like uyazi but she's trying to find a way yokuthi uzongibuza kanjani. Uthi-ke manje lento esibenzile-ke ihluke ngani nokuthi vele usuzibulele ngoba yawathi kubheke phansi yonke into nje ephansi. Yini ebheke phansi? Angazi phela ukuthi yonke into ibheke phansi kodwa vele uyafisa yonke into ibheke phansi ukuthi bengifake iy'lwane. Hayi. Kumele ukuthi uma ephuphile uChicken emphuphile lo muntu ekumele akuyena akamazisi uma wakhe. Ngoba angeke uthathe igxathu lokwenza into zesiZulu ekhaya bengazi abantu abadala. Bona iphutha labasekutheni awuhlalanga ngoba nami ngiyayithuka ingqwambo Chicken lesiqiniso. Iyangithusa kwamina. Yabo ukuthi uwenze into engaka. Phela umsebenzi wesiZulu Chicken ohlangana nezimbuzi nani into edinga abantu abadala le. Uyingane. Naye uMadiba ngiyambeka naye iphutha lapha ekutheni akuvumele ukukhuluma kwakhe nokuthetha kwakhe uthetha njengomzali ngoba ekuthanda uyingane yakhe. But into zamadlozi even uma uyazi when into zamadlozi strike they need to be attended right there and there. So we cannot wait for Uma to come around. Uma uyakwazi ukuhlala ngakukhulumisa unyaka wonke. Wena lokho angakubulali inhliziyo ukuthi sho ukuthi uma ucasula nokuthi usho ukuthi akamfiseli cha. Indlela naye ayithole ngayo. You know. Angaphuma nje emudini ke manje. Ela. Yebo mzali. Ngiya-right. Ngithi mina indaba ungazange ube khona-ko kwilokhuzana i-housewarming. Angisibonanga isidingo Ande. Lokho raise ama-eyebrows kumina because you know what you say about umamkhulu. Uhambile wamqhatha nodadewabo. Kodwa futhi wena usukuza umamkhulu ukuthi indaba engayanga housewarming. Uwena nje owenze yonke le nyoka debe esenzeka la life. Le nto inokunyoka phakathi mangiyilalele mina. Kodwa are you willing to come ukuthi sizokhuluma? Sikhulume ini? Yona phela leyo nkinga onayo losisi wakho. Hayi, ngizobona ngazi uzobona. Ngizozwa ngawo. Ngithini masengihlelile. Okay ke thani ngiyabonga kakhulu.
Esho. Kuyangicasula njengoba ngibiza nje ngibizela ukuthi asizokhuluma ngoba vese uzokhuluma le ndaba ukuthi mina ngathi wabulala uMaNdoko kuyinto eplanwe yibona leyo. Kuyinto yabo abayiplanile bona futhi kokutho kuyazini ukuthi usuzane ngalokho. Uyayazi. Awazi kabuhlungu kodwa. Afanele ngile phela ngoba ekugcineni angizile ngifuna ukugeza igama lami la. Definitely I'm going because into abayenzayo laphayana bese befikile bafike bamjikele umamkhulu bamhlanganele okokuthiwa kuma khuluma yonke into afuna ukuyikhuluma kumamkhulu okokuthiwa kubahlali bangasho lutho ngalokho. So I'm going ukuze ngikwazi ukuthi ngimprotect umamkhulu. Manje ngiplanile-ke ukuthi i-mobile bar yami ngizoyi-pop up laphana eyadini sibizwa nge-The Union manje. And I need to go and set up mobile bar yami khona because I've spoken to them. And then I need to take data with me. How smash? That's amuhle. Yawonga. How are you? So events ngi-arrange-ile-ke for transportation nami bese ngigqokile ngisibahle mobile bar yami kunompilo because ekhaya bese ngekho ispace ukuthi ngakwazi ukuyibeka khona sithi begcwele amathwasa uma bethu sela khona so wonke ama-rooms be-occupied basically but ke manje sekumele ukuthi ngiyithathe back and it's getting real. There's no people waiting for us to take it back. Angangithini. Wow. It's gonna be trouble. Yeah. Uyamazi uzofunani? Open. Yeah. Bani imali? Uyamazi so. So but nje nompilo. No. Here we go again. At some point ngafika futhi mobile bar yami bangitshela kahle uzofuna imali yakhe i-rent ngathi nanginayo wathi okay ngizobona ngathi ngiyafika lapha ngibheka ibhayi yami ngaphandle iphelile kwi-strip yaphansi yonke because she might be drunk and if she's drunk oh god it's not let's try. Wena uyinza ingazakhohlwa ngiyasakhini othwadelela fangade indoda yami nakakunadoda wena namadoda akho wena asendikuhamba kade ngikhila nje ayekho umuntu akusostrong kade ngihlala ebhako la ingidla asebhako lehlana indoda yami Yeah. Uwaphile futhi uyibuyise. Engathi waphile. No, mangikwazi ukunika imali. Hayi khona ngifuna makho Zokunika imali mase ngibuka. ngifuna manje. Zo-100 rand. Now. Ngiyakukhonkethela. Ukurent naye ibaya yakho ebolini. Wena unompilo nabuya yenza ibe itafula bo. Unompilo nabuya beke utshwala bakhe lapha kule bhana ayenza ube itafula. But so ayingenzi njabule nami. Finally unompilo se-calm down because I should imali yakhe sifaka-ke manje i-mobile bar emotweni shukushuku sihamba siya eyadini The Union siyobabonisa-ke manje ukuthi siphetheni. Yo, let's work. Fika eyadini-ke and vele ngifika kahle ivenda kaqanda ukuqala nje vele kusa-quiet impela kusodwa nje ibhayi yami ukuthi i-bring out the best. Hey, chicken. Hi. Uma kanjani? How's it? Gcineni bengizofika akungaqhamuki ungafiki mfethu yabo. Mfethu. Ya, bese wenza kahle ufike bengakafiki mfethu uzokwazi ukushaya setup yakho yabo. Yeah, Ya, mfethu futhi nje nawo. Akekho late ne? Hayi nokusaright mfethu yabo baqaqali vele. Mina njalo na vele iyangazi-ke sikhulumile vele nayo kancane kancane nje vele sakhuluma and hayi okwami kusesele ukuthi ngibakhombise nje umsebenzi wami ebhayi yami. Uthi ngibone lethu i-check kahle isikhamba kanjani. Hayibo, come. Imali vele ukuthi ngiyikhiphe la. But nje this is the bar. So ngifuna siyikhiphe-ke manje khona sawazi ukuyibheka laphayana phethu yabo. Hey. But otherwise I'm ready. Then I'm grand. Okay, ngeke. Bafo. Awuvelela kancane mfethu. Hawu. Umuntu ngathi siyashintsha manje kuzizwani.
Awu, mfethu uchicken. Hayizethi. Uchicken nafethu webecela ukuthi uzofika nawo uzobona i-event yabo. Sure. Uzofika uzophusha ispan sakhe ukuthi ibhayi yabo. Sorry? Bengakhulumi ngathi. Bese sikhulumile mca silindelele ukuthi besindayo yabo. Okay manje, but mangiyibuka le bhayi yakhe ayifani nale efonini mfethu yabo. Hayi, qala ke manje amaphapha amasephezulu ngestress uthi hayibo. Ngiyambona usangajabulile shame ubhuti. Ngathi yenye inhlobo le mfethu, you understand? Oh, okay. Nanga ungamthola wangigumisa khona. Yeah. Yes, uyabona mfethu, manje la ushilo ngeke. Sengisaid. Ngazi uzothini-ke manje because I was really looking forward to having an amazing day. Ngiyizwa lento esho mfethu. But le ositshengisa yona njengamanje akusiyona le kade ositshengisa yona ositshengisa so le angathi ayigculise. Guys, very short notice. No, I understand. Chicken, But yazima. ukuthi phela bengizoyiset up vele phela ngizama ukuthi ngenze ibe pleasing or Yeah. appealing No chicken, to asithenge the audience. Yeah, chicken asile nawo my brother yabo. Kule event ezobe khona manje la mfethu ngicela ukuthi ungahamba mhlawumbe ubuye masuyisethe kahle mfethu for the next event mfethu yabo. Hayi, just ngempela le akukuhle neze, hayi akukuhle. Sengiphoxeke ngempela ke manje ngoba manje ngifeel ngathi ngibhuluzi. Yabona njengamanje we're still rebranding yonke le ndawo lela. So manje we can't allow this. Izoyidenta kakhulu i-image yelento zakhe. Oh, my, ngoba bangigiva nabo bhuti. Ambulungisa into yakho mfethu kuyiso right my brother. Hayi kahle. Lesikhathi sami wazi ngawo mhlawumbe ugcina usuhlwele mfethu. Yabo mfethu, uvela abantu afana bangene bakufaka kwezinye izinto labo. Hayi kahle, system nibe right Sure. So kwamanje ukuthi ngibuyele back to the drawing board. Ifona phela bekubona ingekho right opinion yabo le. I'm so You sad. just have to respect that. So, njengoba ngitshela ukuthi ibhaya iyabheda and akhesimeni kumele ukuthi ibhaya ngilungise kahle. Okubalekile ukuthi abantu kumele babone indle before the cocktails because kumele idrama attention yabantu and also the drinks must draw the attention of people. Nomuntu kaSithembu ngathi ulindele thina. Sawubona mkhulu. Njani? Njani? Ngihamba nendodakazi yami la. Ngithanda ice cream namapha amapheki. Namhlanje ngizophuma nobaba ngimcelile ukuthi ngicela sishawe umoya kunezinto ezincane ngifuna ukukhuluma naye ngazo wathi asambe ngisebheshi umuntu osebenza kakhulu emgwaqeni usebenza ngemoto so mangabe sifuna ukuhlangana sikhulume akayini umuntu ongathi ngamisa e-restaurant uyangifika azongilanda ekhaya and then would end up ebheshi so into esijwayele ukuyenza vele ukuyela ebheshi. So anyway, kuhamba kanjani then? Right? Yeah, ngirathi kona noma ukhona okuningi okunzinyana futhi uma ngithayaza ngasahlala ekhaya. Yes. So uma ngobe ngasahlala ekhaya khona izinto enzima nje. Ubaba wami we've grown to be close and I think izinto ezenzekele ekhaya ukuthi noma silwa kakhulu izona ezenza ukuthi like ngithi ukusticka more with my dad. Kazinye insuku ngiyafika lapha ekhaya ngibona lokhu ngifika isigodlo sivaliwe kwenzakalani kani yami. Ngabe kuyasebenzeka senzani isigodlo njengoba uma engekho ngoba phela isigodlo sakwamhlongo uma mushile nina kwamhlongo. Yeah, angithi uma wahamba ekhaya ngingezweniwe kahle. Wena naye. Okusho leyo into efuna ukulungisa phela mntana maki yona into esingalokhu siyikhuluma ngathi siyayiqhenya ngayo. Yeah. Ngicabanga ukuthi baba uma mina angikhoni kahle mangingedwa. Into esengiyibonile leyo. Ngoba usafuna ukumisa umoya nami mase ngakwazi ukucontrol. Ngingajabula ngelinye ilanga mhlawumbe nawe uma usungenelele. Mhlawumbe ungiphelezele soyopholisa. I know Uma is a difficult person, but I feel like my dad is a very calm guy and ubaba uyakwazi ukunderstand Uma. Ngoba bekukhona le house of me ngathi uma usele Endabeni ke awuzomnika izwile wena wayengabanga kuyona. ngoba ngisho nje Kwakurong yikhaya leli yakwena ngisho ngabe kwakuthiwa khona umuntu wayethe ungezi kodwa wena you are allowed to force ukuthi ube khona. Fanele ngabe ubukhona. bangimema ngaphethe kungayo. Why mama? Ngoba phela ngithi sasingekho right manje house of me ngiphelele into yokujabula. Nizoba right kanjani nikude ngoba lesikhathi ekubiza ngicabanga ukuthi ukuba seduzane ukuthi nibe close
kwezinye izinto yikhona okungenza ukuthi isimo senu sibe right. Awubanga right wakufanele ngabe ube khona nalokho futhi kufanele ukuthi kuxolise uma kwenzeka kuvela ithuba. I don't know how she's gonna act ngiyazi uzosiphoxa, but I know my dad can take anything. Baba into engishaya yona kakhulu ukuthi mhlawumbe singasazwani kanje noma ngoba uma ufuna ukuthi ngibe ugobela uma ngabe ezizwe ngathi uyakuningi usesigodlweni. Yes. Ngiphinde ngibe ingane kuyena. Yes. Ngiphinde ngibe umzali kaChikho. Yes. Like ama-responsibilities maningi kakhulu for mina ukuthi ngiwa-handlishe nami phela ngiyingane and ukuba umama kaChikho akuyonto eqala abantu kwasebisambona. I've been doing that for way too long. Since sifunde primary sihlala sibawu-2, way before mamkhulu asithathe besihlala sibawu-2. Nami kuvele kube kuningi and into engenzeka kahle kahle ukuthi ngigcine ngingayikwazi mina. Iyona leyo nto leyo ukuthi kwagcina ekhanda lami ngekho right. And lapho mase ngifika uma uvutela avuse ezinye izinto uthola ukuthi kujatshuliwe sekunakwe ezinye izinto eziseceleni. Ngangifuna nje unga-embarrasseki sekukhona abangani bakhe laphayana sekukhulunywa izinto zomndeni engeke zingiphathe kahle. Into esengiyijwayele, like ngikujwayele but akukho mnandi. Ungacomplain ingane yami. Okusho ukuthi zonke lezi zinto njengoba zilokhu zenzeka zikhomba wena ingoba wena ugood for yonke leyo nto. Kanti mina ngizoba nini ingane? Ingenza ukuthi ngingakwazi ukuba completely myself, which is nami, I'm a child. Ngizoba ingane kumina mama. Mntanami kodwa kwezinye izinto wena okufanele ungenelele uthathe responsibility kuzona kufanele ube mdala. It's painful. It's one of the things engenza ukuthi ngingabi nendaba. Like I've grown to not care. Okunye-ke mntanami engifisa ukuthi sibuye sikhulume. Ngiyafisa ukwazi kuhamba kanjani kuwena mayelana nobudlelwane ingane yami. Ngoba phela ekugcineni uyafanele nawe ube umuntu ojabulile usumdala. Ayikwazi besaphethe. Besaphethe kwamanje. Ngane yami. Ngiyakuthanda ukuphuma nobaba siyodla ice cream kanje eBhishi because at home I don't get to be that child. Like odla ice cream is like I'm sure ngisho ekhaya bakangibona ngidla ice cream lento ukuthi and then when I like uyenzani? Ngiyabonga nene. Ngiyabonga kakhulu. Hello? Mfethu. Ngiyaphila futhi kunjani? Yes, ngifuna ukupropose kuSimangele manje. Ngisho ukuthi sike saba ne-conversation engayithandanga ngiyabona ukuthi manje she feels like uyena under pressure ukuthi kiwe ekhaya and mina ngithatha ukuthi sobabili sabantu besifazane. Lento yokuproposa into ebisemqondweni wami for isikhathi eside. Ukuthi angazi ngizoyenza kanjani nini kephi. So umuntu engaziyo ukuthi angangisiza noma nginika like sound advice uMdlozini. Ngiyacabanga ukuthi ngithatha initiative ngiqale ngimtshengise steps sokuqala ukuthi ngifuna ukupropose kuyena. Manje bese ngifuna ube khona phela ungimisa isibindi. Soon, ngithe plan yenza soon nje. I-ring sengiyitholile neimbali. Ngiplana nje ukuthi ngimise eShaka Marine then yonke into izokwenzeka lapho. Khona umise eShaka Marine imbali futhi ibaleke uSibangele uyayithanda imbali. Angikaze ngibone umuntu othanda imbali kangaka. Ngiyabona manje ukuthi hayi ikhona into off. Yeah, ngine-show mfethu because into engiyaziyo ukuthi uSibangele ngiyamthanda. Whatever eyenzakalayo nenye ayi anginendaba nayo. Into engiyaziyo for now ukuthi ngiyamthanda and I'm willing ukuthi ngiye phambili naye. You know that uthando alone is not enough. Ukuthi ungathambanga ukuthi ufuna ukungena emshadweni. Yabona njengoba nje uMdlozini ngikhuluma naye ngiyabona engathi noma engathi konke ayaziyo. No, ngiyabuzwa mfethu that is a very big decision ofuna ukuyithatha nosuyithathile kahle kahle. Ukuthi siqale sibonane mhlawumbe kube ukuthi uyangichazela kahle hle ukuthi ithini yonke into yakho before the actual day. Kube ukuthi mina nawe sesibonane. Do you mind you? Yabo manje yangithusa lento. Sekwamproposa umuntu uthi ufisa ukupropose umuntu bese kuthiwa awuma kancane siqale sikhuluma. No, I don't mind mfethu khona nawe uzozwa kahle. So you don't do anything until mina nawe you don't even give a clue of what you want to do. Okay. Until mina nawe we sit down, please.
Okay. Into enhle ngomdlozini ukuthi umngani kaSimangeni. So kuzokwenza izinto zibe lula because uyasazi thina soba u2. Ngiyabonga mfethu. Sharp. Awusabona sisi. Njani? Angangena ma. Yaphila. Ngiyaphila njani? Yaphila, ungathi ungahlala khona la. Okay. Mina ngicela usese DNA sefikile ke manje lana. Sengilinda uMandisa ke manje ke kuyamuntu oshodayo la kodwa vele ngoba uthe usendleleni. Sinomama besifisa ukwenza i-DNA because sesiphusha iminyaka eminingi sathola ukuthi khona la sihlobana khona mina naye. Kodwa manje thina singasho ukuthi ngokwegazi sihlobana kufana kwesibungu kodwa manje abantu abadala bakithi ibona abafuna sihambele indlela le. Njengoba vele ngifuna senze ama-DNA noMandisa kahle kahle ukuthi sithole lento yesibongo kahle kahle. Sizama ukuyilungisa uma ukuthi yalungiseka nanokuthi nami sengifikela okungokwami because abantwana abaningi phela ngeke uzubazi. Sisipho lo qhamuka ka-DNA bese ngakuchazela ngayo ke efonini ngathi khona umuntu ozosisiza. Unosipho mina ma from DNA. Uke wangichazela isitori senu sokuthi kwenzakalani. Ngicabanga ukuthi i-test enilungele i-test abathi i-relationship test. Leyo test izokwazi ukunitshengisa ukuthi nihlobene kangakanani or nihlobene kanjani. Ukhombisa ukuthuka kahle kahle. Lapha i-DNA iyona kahle kahle emendleleni yethu noMandisa kahle kahle. Manje mangabe ingasibuye ithi 100% positive kuzokwenzakalani? Mina ngilele noma yini. Ngosifasi yakhe ngimbuzo. Okay. Angimiya ngizomyekela ma. Okay, alright. Singaqala ke sikwenza. Ugcine nini ukudla? Kade ngidla manje. Lapha ngakudla nobhiya futhi. Cha, nje kitshele nje kufanele. Kufanele ngobe khona inkinga. Lapha nobhiya futhi. Okay, ungakwazi ukumphuzela amanzi kancane. Sithi ukuthi kancane ngoba ngidinga yonke into ibe clean. Yonke into ke manje siyaqala ke manje sishayisana nanguvalo ukuthi manje le ndlela okusho kona ukuthi manje sesenzatha ngempela yini azothola khona iqiniso ukuthi athi lokwenzakalani. Ngicabanga ukuthi ebengekuzele kuphelile ama-results abuya after 2 weeks. Ngikulungile sesinamanye ngiyabonga ukufika khona isikhathi sakho bese ngikukhipha njengokufaka kwami. Okay, ngiyabonga kakhulu. Alright. Okay. Manje ngicabanga izinto eziningi because angazi ukuthi azobuya athini lo ma-results lawo. Manje sinaney'ngane futhi we planning to have more kids futhi noMandisa yabo. Awona manje uma kuthiwa ayabuya-ke manje sesizokwazi ukuthi iziphi inyathelo sekumele siyithathe-ke manje-ke. Wena ngayo yonke le nto ade yenzeka la wena ufila kanjani ngayo? Nginankinga mina ukuthi bengingayitshela ukuthi it's gonna go far kuze kufike ama-DNA nani. Basi-ke nawe njengobusho usethe ufuna ukuthi lento iqhubeke sazi ukuthi sihlobene noma sihlobene ngampela. And futhi nakhona lento le asayenzeli thina kuphela sekukhona iy'ngane nabantu basemakithi isayidi lakho nesayidi lami. Esengenza ukuthi nami naye sikwazi sibe right khona noma nabantu bakubenze kule behlele emqaleni ngayo yonke le nto le. Manje sasehlahla sositshela yonke into okwamanje siqhubeke siphile as normal until kuze kubuye wona. Then-ke sesingadecide uma ukuthi into enkulu nathi esixakayo mhlawumbe sesingabiza imindeni sibone ukuthi siphuma kanjani because vele lento kuyesenze soba u2 nathi sisayiy'ngane kahle kahle yabo. Hayi ngiyakuzwa. Ngikubona abantu ngizolala. Okay. Ngizwa nje ngilimala kakhulu and ulimala kwami konke sekuhlangana kuba incwadi ephelele. So ama-results akhe aphumile athi thina sezwa ngowakho umlomo ukuthi uSimangeni wabulala uma wethu. I was very disappointed. Akekho umuntu omdala owenza leyo nto leyo.